Sanibona, ngizonixoxela la indaba emfishane, ngiyashesha. Kuyaphuthuma. Yabo, so ukuthi manje lento le guys iyangidla ngaphakathi. Yabo, so njengoba nje ngenza le video ngiphumele ngisho emnyango ngoba ngiyaqalaza la, angifuna nomuntu ozongizwa. Yabo, okay, so guys ngicela ukuthi ni-subscribe, ni-like le video and then bese ne-comment. Yabo, so angazi noma-ke umoya uzozwakala yini because kuyaphuthuma. Yabo, so hayi ngathanda nokusayistera. Yabo, ngicela ungasho ukuthi kephi because izojumpa. Yabo, nje lento le isino 2 years back, isiyenzeke 2 years back. Yabo, lona so ukwenzeka kwayo okay, so mangibona lentokazi sahlangana naye eThekwini ngase-workshop nje, nami ngangisasebenza kwezinye zey'tolo zokucisha ukoma. Yabo, kwezinye zey'tolo zokucisha ukoma around workshop. Yabona abantu abahamba iy'ndawo baza, so leyo ndawo ayisasebenzi, leyo ndawo isiyavalwa, khona workshop. Ongazakazi owazi uzokwazi. Yabo, so into eyenzakalayo-ke ngangikade ngisebenza khona. Yabo, so uma ngisebenza khona-ke lana, hayi ngitholane naye lo seyisteri kwakuwasenandi, so naye wayekade efike nje, wayekade efike ngakho vele wayekade efike ngakho naye ukuzojabulela nje. Yabo, so hayi-ke sasesitholana-ke, yebo njani? So sasesitholana-ke khona-ke. Yabo, so masitholana khona, hayi kube ukuthi siyaxoxa nje, yonke into iba right, siyazwana. Hayibona, so laphana-ke engangikade ngibambe khona intorho, sasikade sivala ngo-12 ebusuku. Uyabona nje, 12 ebusuku nje, it's either nisaphuza njani. Yabo, kuyavalwa. Yabo, ake futhi-ke kube ukuthi siyakhuluma naye, siyaxoxa, siyazwana, yonke into iyahambisana nje, iba right. Yabo, so manje mina vele lapha engihlala khona ngihlala namajita endlini. Yabo, so isho story. Yabo, so uma ngihlala namajita and then kube ukuthi-ke manje sekilala ko-9 isakhona le mpahla. Yabo, into eyistory manje abangani bayo sebehambile. Yabo, loo nto but naye isanayo imali yokuphuza because isalokhu anithenga, kuyabiza lapha. Yabo, isalokhu anithenga-ke. Yabo, loo nto so nami ngifike kuyona, ngifike ngishaye. Yabo, phinde futhi ngishiye because vele laphana, yabo, uyazi-ke na uma usebenza ngabantu abashebezayo, nawe kumele ngathi yabo, ungathi ukushaya njani ngoba bayadelela. Yabo, yeah. So okay, yeah, nami ngifike ngithi 2. Yabo, ngishiya kancane ngithi 2 ngishiye. Yabo, nje kube ukuthi and asixoxe lutho ukuthi sizohamba sonke. Yabo, asixoxe lutho ukuthi sizohamba sonke. Yabo, loo nto so manje eshaya u-10, eshaya u-11 sekuzovalwa-ke. Hayi bo, impahla lutho ukuhamba and ngiyacabanga ukuthi awe mame, kodwa uNkulunkulu wami ngizokwenza njani ngoba phela ngikhathele futhi kuzomele ngiye endlini. And mina mengifika endlini vele endlini u2 room. Yabo, loo nto amajita amanye alala kule any room, amanye awu2 silala nawo kule room le eyodwa, and then lawo awu3 alala kule room le engasendle because i-room nje kahle ngathini i-room ixhumene kahle, ngingasho kanjalo, ixhumene. Yabo, loo nto ayike ngithi 1 2 1 2. Yabo, lo ngibona ukuthi yazini la angifele khona. Yabo, loo nto so ngiyaqunga-ke manje sengifela kuyena-ke manje lokhu yini lo. Ngiyambuza ukuthi kuseye manje phethu uplan ukwenza kanjani because manje ngicabanga ukuthi mina at least kube ukuthi mhlampe ngiyakurequestela, mhlampe uyahamba. Yabo, wathi hayi bo, ngiyahamba ngiyaphi? Ngithi mina hawu kade uhlala kephi? Usho ngani uzohlala eNanda kanje kanje? Yabo, loo nto wathi hayi ngeke ngihamba nabo. Ngathi mina
manje angisazi-ke enye inhliziyo ithi ngiwinile, kodwa manje isitori ukuthi ngiwine kanjani, ngizokwenza kanjani. Yayibona lonto, ngihlanganise-ke manje amaplani, ngihlanganise ingqondo, ngiyabuka manje ukuthi hawe mame, kodwa uNkulunkulu wami, ngabe ngilingwa yini kahle kahle. Yayibona lonto, because nami angifuni uqamba amanga, vele nginakho enhliziyweni ukuthi heyi, uyabona, yabo nginako lokho nje ukuthi ngiyiwinile. Yabo lonto eke emva kalapho-ke ingathi 1 to 1 ngathi hayi ngeke, hayi la madoda lawa, lezi iy'nkabi lezi ezongixolela ngompela, hayi ngizoyivusa. Ngavesane kwaba ukuthi ngiza ngale plani ukuthi ngiyashaya, kodwa angifuni ukushaya kakhulu, but ukushaya kwami ngishayela emqondweni ekuthenini lezi iy'nsizwa lezi engizoyifica laphana kube ukuthi noma idinwa ukuthi ngenza isenzo esikanje kuzona, kube ukuthi idinwa vele ziyabona lo muntu umanzi, yabo lonto nani, yabo ngisemqondweni nami, yabo lonto. Thola iteksi-ke nakhona-ke vele-ke amabhasi-ke eThekwini awapheli-ke, yabo awapheli-ke amabhasi ezilokishini. Ngeke ngize ngisho ukuthi ngiza kephi ngoba ngizojampa, yayibona lonto, awapheli amabhasi ezilokishini. So madoda, so into eyenzakalayo-ke, hhayi-ke sigibele ibhasi-ke, yayibona lonto, masigibele ibhasi-ke, hhayi-ke yazi ibhasi yandanda cause ukuthi safika la ngabo-1 kanti safika la ngabo-1, kodwa u-1 wawusugamanxile ukuthi mangisakhumbula kahle isikhathi, kodwa u-1 wawusugamanxile, yabo. Hhayi-ke ifike-ke nginokhele iy'nsizwa ngqongqo, yayibo lonto, uma nginokha hhayi ngeke ngishawa ingidi, yabo lonto, uma ngishawa ingidi ngikhuphuka ngiye phezulu, yabo lonto, uma ngikhuphuka ngiye phezulu yabona khona ngihamba nje ngiyayidakiswa kahle kahle, yabo. So uma ngikhuphuka ngaphezulu, hhayi ngifike lezi iy'nsizwa lezi ey'hlala la ngaphezulu zikhona, yayibona lonto, ngqongqothi ekusefe manje yazi sengifuna ukulala kanje, yayibona lonto, hhayi lucky lezi iy'nsizwa lezi kusho ukuthi azikho endlini, cause kwakuyiy'nsizwa lezi ezithandela ukusonta, zayisonta nje kakhulu, zaziye ko-cross night emasontweni, yabo. I-cross night-ke esontweni usuke nilokhu nje ebusuku nize nibuye ekuseni, ngathi hey lele kwangathi ngingaqala ngayiqinisa cause nayo le mpahla phela engihamba nayo siyathuka manje, hayi ngeke like kwenzakala, angitshele ukuthi phela mina ukuthi lapho esiyakhona mama kanje, yayibona lonto. Manje i-ghost lapho isikhona-ke kwayona siyathuka ukuthi hayi isithini kanjalo, yayibona lonto. Okay, lo mjeda-ke evuleke-ke lapha ninginikeza ukhiye cause ukhiye bewushiyile cause bayazi vele ukuthi mina ngibuye ebusuku, uma bewushiyile okay, bewushiye ukhiye-ke, hhayi-ke sivule singene laphana. Hhayi-ke sifike-ke endlini cause kwakumnyama, ngilayithe ugesi, hhayi plain sharp, ukudla kuphekiwe, nami ngifudumeze yababa laphana, yabo, cause vele uyazi uma uthinta umahasule engathi ungathola into, yayibona lonto. Hhayi-ke sihlale nje elokishini vele-ke okay, ey'ndaweni kwasesekuvaliwe, kodwa cause vele ngabuthi hayi no, sinesikhathi sonke la, nami ngathi ngihamba ngawungqongqozela umama oseduze nawe udayisa onoplug, yabo, ngathenga amasavana awu-2 and then kwase sekuba i-Heineken eyodwa, yayibona lonto. So le mpahla le yayikade iyifolisha, wayithengela-ke nawe ugwayi, sihamba nayo njalo ebusuku, yayibona lonto. Lapho siyayixoxela nje like siyaxoxa nje yonke into, yayibona lonto. So-na-ke lifike-ke usuku lokuthi-ke manje-ke hhayi ngathiwa-ke manje sekumele-ke silokhuzeke, sekumele-ke manje-ke umuntu egoba amadlangala ngoba phela kukhathalekile, yayibona lonto. Angifuni uqamba amanga, ngangayimisele ngalutho laphana, yabo, kwawukuthi nje futhi mina engalala kuqala ngikuthi ngaphaphama ngizimshika, yazi ukuthi useke uzwe uma usuke uthukile kodwa ungazi ukuthi uthuswe yini, kanti uma ngithi inhlalo umuntu uphethe isidumbu amehla amhlophe, ngisabe ngisathi ingane ngeke nyakazisa.